Sanibona nganeza kwethu. Sanibona ama-MK amahle. Angithathe leli thuba leli ngithi cha angeke ngenze le video ngoba ibalulekile kakhulu nganeza kwethu. Ngifuna nje ukukhulumela onke ama-MK amahle. Bonke ama-MK amahle ngizowakhulumela nje nganeza kwethu. Siyaxolisa singama-MK. Siyaxolisa kakhulu. Siyaxolisa kakhulu kungama-MK. Nathi sezwe nje uthando lomkhonto wesizwe. Sajoyina umkhonto wesizwe ngoba sinethemba la umkhonto wesizwe ukuthi iwona oyokhulula umuntu omnyama. Kodwa sasingazi ukuthi siyogcina silahlekelwa oza kwethu. Namhlanje sibala isibalo abantu abawu14 kumkhonto wesizwe esebebulewe ngesibhamu bonke labantu. Sizocela uxolo. Sichoma izandla unina nonke. Siyazi ukuthi mhlambe nine-list yabantu mhlambe kumele niqede ngabo. Kodwa sizocela nje uxolo ukuthi siyaxolisa kakhulu. Kukona konke esikwenzile siyaxolisa. Sizosho ukuthi sekwanele manje leli gazi elingaka elichithekayo usuku nosuku. Sizocela nje uxolo kunina ukuthi siyaxolisa bandla. Siyavuma sonile ngomvutelo umkhonto wesizwe. Siyavuma sonile ngokuthanda umkhonto wesizwe. Kodwa ke akuyona isolution nayo le nina eniqhamuka nayo la niqhamuka khona nayo yokuthi qedani ngathi sibulaleni. Siyaxolisa. So umkhonto nje wesizwe siyaxolisa. Besingazele nathi impi. Besizele nje ukuthula. Sinethemba futhi ukuthi umkhonto wesizwe iwona oyosikhulula. Isimo esibhekene naso la ngaphandle sibhlungu kakhulu. Besinethemba futhi namanje lokuthi umkhonto wesizwe iwona ozosikhulula. Siyaxolisa kakhulu. Sicela nje uxolo. Siyaxolisa. Nalabo abanye abakuma list enibafake kubona ensana kubona siyacela nibaxolele nabo. Siyabaxolisela nathi siyasixolisela futhi. Lapho la sinone khona, lapho la sone khona siyaxolisa. Sekwanele manje leli gazi elichithekayo sekwanele. Nangesikhathi sobantu lofuna khona futhi la chitheka igazi lomuntu omnyama kumuntu omnyama. Siyaxolisa kakhulu nganeza kwethu. Sicela nje uxolo ukona konke. Siyaxolisa sithi nje igazi alimi manje. Alistophe manje igazi. Lo 14 wabantu esubalayo osuhambile emhlabeni. Sicela kume manje ngabe saqhubeka. Sicela nje uxolo. Sichoma izandla ukona konke. Sithi nje siyaxolisa nganeza kwethu. Nama list lawo eniwabhalile akhona enenamba zabantu ekumele bangaphili. Siyabaxolisela futhi nabo kakhulu. Sicela nje uxolo kakhulu nganeza kwethu. Siyabonga kakhulu. Amen. Ucela uxolo nje uSithembiso Khomo emva kokuba izolo kudutshule kwabulawa amalungu amathathu eMK. Abanye bakhonjwa eThekwini, omunye ukhonjwa eGoli eKuruleni.